أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. صدق الله العظيم. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa nosathane oqalekisiweyo. Okwenu nina ngempela ukuthi nidlulise umlayezo, ukuthumela umlayezo. Ukuthi abantu benze njani ngaloyo mlayezo loyo akudokwe ligayelwe nina lelo. Okukamdali ukuthi kube uye owehlulelayo mayelana nalowo mlayezo owudlulisile bona bawushaya indiva. Sekukumdali wakho lokho ukuthi yena uzobehlulela kanjani labo bantu. Kodwa okwakho ukudlulisa ini umlayezo. Umlayezo othini? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah, futhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sika Allah sokugcina. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli isithombe esibaziweyo. Namfanekiso walutho okusezulwini phezulu, nokusemhlabeni phansi, nokusemanzini ngaphansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo, ngokuba yena wawusekela phezu kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Kubani oyakukhuphukela entabeni kaJehova na? Kubani oyakuma endaweni yakhe engcwele na? Yilowo onezandla ezingenacala, nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni, nongafungi ngenkohliso. Uma kukubi emehlweni enu ukumkhonza umvelinqangi, ukumkhonza uYahwe, ukumkhonza umdala weinsuku, ukumkhonza umenzi weinto zonke, khethani namuhla ukuba ngubani eniya kumkhonza na? Noma onkulunkulu ababakhonzayo oyihlo, noma onkulunkulu enihlala ezweni lawo, noma labo nkulunkulu enibakhonzayo kunamhlanje ngaphandle kukamdala weinsuku. Kepha mina nendlu yami siyohlala simkhonza umdala weinsuku, umenzi weinto zonke, umvela kuqala, ungikhona nokhona noyohlala ekhona, uNkulunkulu ongozeli, ongalali, ongafi. Khethanike namhlanje bafowethu ukuthi ubani enifuna ukumkhonza. Le video ke lena ke namhlanje ngifuna ke manje ukugeqa amagula, ngisuse ulwembu emehlweni abantu ngalo baba lo osebizwa ngoEnigma. Bengiloku ngilinde ukuthi aze akhiphe igama lakhe. Igama lakhe ke manje uselikhiphile. Sengiyazi ke manje ukuthi kungani lo baba lo enguEnigma. Namhlanje ngifuna ukutshela umhlaba wonke ukuthi kungani lo baba lo ogama lakhe linguPoniponi Philip Thoso. Kusho yena wathi amagama akhe lawo nesibongo sakhe. WakwaThoso igama lakhe uPoniponi, elinye uPhilip, bese kuba uThoso, obizwa manje ngoEnigma. Ngifuna ukunitshela ke bafowethu ukuthi ke ngiyile mina kuGoogle, njengoba ngihlale ngisho ngithi mina ngiyalenza ucwaningo, angiveli ngikhulume ngento engingayazi. Ngingenile mina kuGoogle, ngaligugula igama lakhe, ngathola ukuthi uEnigma usho ukuthini. uEnigma usho ukuthi uxovizwe ngesizulu, noma uxova umhlaba. Noma uxova isizwe. Umuntu nje okhuluma nje izinto nje athusa abantu, okhuluma nje izinto abantu abangazizwa, akhulume nje amanga nje. Yayibona lento le, igama lithi Enigma lisho. Mawungangikholwa licheke nawe. Ngifuna ukuxwayisa ke umhlaba wonke jikelele, iAfrika yonkana, ukuthi nazi ukuthi lo baba lo kahle kahle unhloboni kaPende. Lalelani ke nginitshele. Lo baba lo uEnigma ubuya emkhathini. Lento leza lokho ekhuluma ngazo izinto zasemkhathini uqinisile impela ukuthi yena uhamba umkhathi. Lezulu leli nesihoga akhuluma ngaso amanga alihlaza cwe. Lo baba lona ubuya emkhathini uyini? Uyinceku kaSathane. Uma ngabe engayona isikhonzi sikaSathane kukabili. Uma ngabe ezazi ukuthi yena usebenzela uSathane, iSathanism kuhlukwa kabili.
kukhona abantu abayizinceku zikaSathane abakhonza uSathane bazi ukuthi bona baya emlilweni, baya esihogweni, bayosha mangabe befa. Bese kubakhona labantu labo abakhonza abayizinceku zikaSathane abakhonza uSathane bengazi, abayizikhonzi zikaSathane, I'm sorry. So ubaba uEnigma uma ngabe azi ukuthi yena ngempela ubuya emkhathini and usebenzela uSathane njengoba emsebenzela uyini, uyinceku kaSathane, devil's agent ngesilungu, usebenzela uSathane. Ngoba uma umlalela kahle lo baba ugxeka amaNazaretha, ugxeka amaSiyoni, ugxeka iIPCI, ugxeka bomkwena, ugxeka bombhoro, ugxeka bonke labantu labo abakhonza uSathane vele. Uyabagxeka lo baba lo, abantu laba abenzani, abakhonza uSathane vele. Bese mayeqeda enzeni, yena amishiye lo Sathane wakhe yena amkhonza, ngoba lo baba uyazi ukuthi yena usindisiwe. And uthi abantu abasindisiwe yibo bonke abantwana bakaJesu abaya ezulwini. Lalelani ke bafowethu, ngifuna ukunivula amehlo nikhululeke. Abantu abaningi South Africa yonke, if not umhlaba wonke, bathukile ngenxa yalo baba. Ngiyabona la kulukuzana kuma video. Abantu abaningi bathukile, lo baba lo uyabathusa. Lalelani ke nginitshela. Ubaba lo uEnigma isisebenzi sikaSathane, usebenzela uSathane. Abekho abantu ababo Sathane abadlula abantu abasindisiwe. Abafundisi laba embabiza abaphethe inkolo ezibizwa ngama ministries, iningi labo bonke bangama ritualist. Iningi labo bonke bathwele lawo bantu labo, baneyinyoka, banezinto eziningi abaziphethe, baneyigubhu, banani nani. Ngenani la ku Google na ku YouTube nibone. Manje usho kanjani uEnigma ukuthi abantu abasindisiwe kuphela abaya ezulwini? Abantu abasindisiwe bebe benza ukubola okunje. Abantu abasindisiwe bayabulala, bayathwala, bathwala ngezicubu zemizimba yabantu, kodwa bese lo baba yena ayaqhamuka athi lawo bantu labo bayezulwini noJesu. Okwesibili, ukubonisa ukuthi lo baba lo uyinceku kaSathane noma uyisikhonzi sikaSathane. Mangabe akazazi ukuthi ukhonza uSathane, uyisikhonzi sikaSathane, kodwa mangabe uyazi uyinceku kaSathane, usebenzela uSathane lo baba. Okay? Uthi lo baba yena ubuya ezulwini nasesihogweni, ukhuluma amanga alihlaza cwe. Yonke lento le ayikhulumayo bayitshelwa lapha emkhathini. Manje abantu abaningi manje bathukile ngenxa yalo baba lo. Bathukile abantu abaningi ngenxa yalo baba lo. Bathukile ngempela. Manje bantu bakithi ngifuna ukunivula amehlo, nginivule ingqondo, nibone iqiniso njengoba linjalo. Lo baba lo wenza izinto ezithusa abantu ngoba vele uSathane uyathusa. Nalabantu laba abakhonza amadlozi bahlaba nje ngoba uSathane ufikile ephusheni ngesimo sikagogo wakhe, ngesimo sikamkhulu wakhe, wazenza idlozi lakhe. Wafika wamthusa, wamtshela ukuthi ngifuna uhlaba imbuzi, angilele kamnandi lapha engilele khona. Ngifuna ukwenzela umsebenzi, ngifuna i-dry cleaning, ngifuna ukugezwa, ngifuna ukukhunyulwa, ngifuna ukufakwa emndenini. Akhulume zonke lezi zinto lezi. Athi mayeqeda, athi manje ngakwenzi lokho ukhona ozofa la ekhaya. Uma ngabe ningakwenzi lokho ukhona umhlolo enizobona la ekhaya. uSathane usebenza kanjalo, usebenza ukuthusa. So manje lo baba lo uEnigma uthusa abantu ngento engekho. uEnigma uyafana nengonyama efile, njalo ngoba inyama nomphefumulo kusahlangene. Uthusa abantu ngenyoka efile. Ayikho lento le lo baba lo ayikhulumayo. Okay? Yena self lo baba lo uya esihogweni. And uyasho, uyabatshela abantu ukuthi mina angizazi noma ngiyaya ezulwini noma angiyi. Kodwa uthi yena akafuni ukuya esihogweni. Awufuni kanjani ukuya esihogweni usindisiwe? Angithi uthe wena abantu abasindisiwe baya esihogweni. Abantu abasindisiwe abaya esihogweni. Kusho wena. Manje wena awusazi manje noma uyaya ezulwini noma uyi. Ukhohlisa abantu. Lalelani ke. uEnigma inceku kaSathane noma isikhonzi sikaSathane esizifihle ngegama lensindiso. Lalelani, lo Jesu lo aloku ekhuluma ngaye, eloku ethi uJesu uthi kimi, uJesu uthi kimi, usenga ezimithiyo, unishaya ngemfe iphindiwe, unguhubhu kaBhejane, ukhulumela abantu amanga. 1, uJesu into engakaze ibe khona emhlabeni. Akakaze uJesu waba khona emhlabeni.
emhlabeni kwaba khona uYeshua lo abamshintsha igama bathi uJesu ngo325 AC. 500 years uYeshua anyukela ezulwini ahlangana amaRoma. Mawungangikholwa ngena kuGoogle uthi Jesus Seminar uzobona. Kwakuhlangene abafundisi abawu2008 behlangene ukuthi bona bayiqhubeka kanjani lenkolo leyo yobuthathu bukaNkulunkulu, lenkolo le kaJesu noJehova. Seku 500 years uYeshua ahamba anyukela ezulwini. Okwesibili uYeshua lo abambiza ngoJesu namhlanje akakaze afundise ngenkolo yobuKristu. Inkolo yobuKristu inkolo kaSathane. So njengoba lo baba lo elokethu uJesu ukhuluma naye, ukhuluma ngaleli demon leli elimphethe elimbusayo okuyilo elimtshela zonke lezinto lezi. Angeke ngiwakhuluma manga. Okunye akukhulumayo vele kuyiqiniso. Njengokuthi bonke labantu laba abaqale izinkonzo noma izinkolo ezikhonza abantu abangebona onkulunkulu abakhonza abanye abantu. Ngingabala inkonzo yasekuphakameni, ngingabala inkonzo lokuzana yakalihanyane, ngingabala inkonzo yakamndise, ngingabala inkonzo yeTirano, ngingabala inkonzo kaMbhoro, ngingabala inkonzo kaZondo, ngingabala ngingaqedi, ngingabala zonke izinkonzo zamaKristu. Wonke umuntu okholelwa ebuthathwini bukaNkulunkulu, loyo muntu loyo uyesihogweni. Akusho mina, kusho iBhayibheli. Wonke umuntu okholelwa ukuthi uJesu wafa wavuka, loyo muntu loyo uyesihogweni. Akusho mina, kusho iBhayibheli. Uma ngabe ufuna ukwazi lamavesi la mina engikhuluma ngawo, nayi inamba yami ngicela ungifonele 078 214 3189 078 214 3189 061 458 5537 061 458 5537. So manje bonke labo bantu labo ukhuluma iqiniso ngabo, kodwa bese yena nabasindisiwe abaya esihogweni njengaye uyabakhipha uthi bona bayezulwini. Uma ngabe iBhayibheli lithi abantu abaya ezulwini abenza intando kaNkulunkulu, kuthini kuwe wena ungumuntu uphila emhlabeni? Kusho njalo uJesu. Akubona bonke abathi inkosi inkosi kimi abayobona umbuso wezulu, kodwa labo abenza intando kaBaba. Ulibeka straight. Akusiyiwo wonke umuntu othi inkosi inkosi kuJesu, kodwa umuntu wenzani? Umuntu owenza intando kaBaba wakhe, okuwumdala wezinto zonke, umenzi wezinto zonke, umdala wezinsuku ongikhona. Manje uyenza kanjani intando kaNkulunkulu noma intando kaMvela kuqala noma intando kaMveli nqangi? Funda incwadi kaMarko 12 verse 29, uyazikhulumela yena uYeshua uthini? Yiloku okumele Israyeli ukwazi ukuthi inkosi yethu yinye, uNkulunkulu munye. Inkosi yami nenkosi yakho yinye. Lento engiqale ngayo. Bonke abaprofeti bafundisile ngaleyo nto leyo. Exodus 20 verse 3 angilishile lo verse kuma comments wami. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli isithombe ezibaziweyo namfanekiso walutho okusezulwini phezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini ngaphansi komhlaba. So bafowethu nodadewethu, angikhathali ukuthi ukhonza ini esezulwini. Kusho nina bafowethu nithi uJesu wenyukele ezulwini. Kusho ukuthi uJesu uYeshua ukuphi? Usezulwini. Uma ngabe uyamkhonza uyesihogweni, ngoba ayikho into esezulwini onelungelo lokuthi uyikhonze. Ezulwini kuneyingilozi ezinkulu ezifana noGabriel. uGabriel ngeke uzumcompare noJesu ngoba uGabriel unezimpiko eziwu600. Ezulwini kuneyingilosi okuyizo eziphakamise isihlalo sobukhosi sikaMveli nqangi. Wathi mayekhuluma usolwazi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, wathi eyodwa yalezo ingilosi lezo, njengoba izinhlobo nje ezishakalombili, eyodwa yalezo ngilosi lezo, uma ngabe ukala usuka la endlebeni yayo uza ehlombe, kungakuthatha i-distance ya 700 years umuntu ehamba. 700 years i-distance
ukusuka la endlebeni yayo uza la ehlombe. Kwanaleyo ngilozi leyo awunalo ilungelo lokuyikhonza. Manje uJesu uyini ngoba uwumuntu owazalwa umuntu wesimame. Kusho iBhayibheli akusho kambatha umntwana. Uyasuka wena-ke uma ngabe ngempela bekuthiwa ngempela sinelungelo lokukhonza izinto ezinkulu ukudlula uJesu. uGabriel nale ngilosi engikhuluma ngazo, noMikhayeli noIsrafili, le ngilosi ezobishaya icilongo, nengilosi lezo kuyizo ezingama-security ase-paradise oRidwan noMalik. Yizingilosi lezo ongabe bekuthiwa ikhona into engaphezulu kukaJesu esinelungelo lokuyikhonza. Lezo ingilosi lezo bezinalo ilungelo lokuthi sizikhonze, kodwa umdali uthi lutho. Yonke into esezulwini awunalo ilungelo lokuyikhonza. Yonke into esemhlabeni awunalo ilungelo lokuyikhonza. Ngani? Ngoba iyindalo. Manje labo uNkulunkulu enizenzele bona enibaziyo nina abaphila la emhlabeni, abantu ababhoshayo, abadlayo, abaphuzayo amanzi, abalalayo, abagulayo, abozelayo, abalindo ukufa, banabafazi, banezingane, ngelinye ilanga bazofa, badliwe zimpethu njengami nawe, baphenduke babe amathambo, baphenduke babe umlotha. Manje labo bantu labo wena ubakhonza kanjani? Uma ngabe wena wenza lokho, uyathanda noma awuthandi, uya esirhogweni. Uma ngabe wena uyazazi ukuthi ukhonza uJesu, uyathanda noma uthandi, uya esirhogweni. Why? uJesu waye umuntu, wazalwa umuntu wesimame. Mawufunda incwadi kaJobe 14, ithi umuntu ozelwe ngowesifazane, imihla yozelwe ngowesifazane mifishane emhlabeni. Uyabaleka njengethunzi, uyaqhakaza njengangemi, uyaqhakaza njengembali abune. Uphinde futhi uyofunda incwadi kaIsaya, ngicabanga ukuthi uIsaya 40 noma uIsaya 43, ithi wonke umuntu odalwe uNkulunkulu ufana notshani, ngelinye ilanga uzobuna. Kodwa uNkulunkulu niyomlinganisa nobani na? uNkulunkulu niyomfanisa nobani na? Yonke into ephila emhlabeni engakaze yadala ngishimpukane, engakaze yadala ngishiphela. Ngakho-ke maNazaretha, labo baba laba bakwaKhumalo ebeningabazi nokuthi abakwaKhumalo, eniloku nishintsha-shintshana ngabo enibakhonzayo namhlanje, nakwazi lo ukuthi esihogweni nabo mabenivumela niqhubeke nokubakhonza, niyobathola benilindile. Naleso sithombe leso mKristu osiphanyeka lapha emzini wakho, lapha enkonzweni yakho, nisibize ngoYeshua noma nisibize ngoJesu, bese niyaguqa phambi kwaso, phambi kwaleso siphambano leso, esihogweni leso siphambano leso, naleso sithombe leso uyosithola sikulindile, ushakanye naso wena esihogweni. Nalabo baba labo olhanyane, omndise, oshembe labeni bakhonzayo, nabo mabethula benivumela. Uma ngibalalela mina, abakazi labo baba bakwashembe bathi nibakhonze, ngabe ngiyabasukela, abakazi basho. Ngiyabalalela, abakazi basho ukuthi nibakhonze labo baba labo, abakazi basho labo baba labo ukuthi bona bangoshembe, kodwa bahlale benifundisa ngoshembe. Unyazi lwezulu uze asho athi iningi lenu alazi ukuthi ushembe ubani, iningi lenu alazi ukuthi ushembe yini. Kodwa nina ngani? Ngobuhlongandlebe benu, ngokungasebenzisa umqondo, ngokungasebenzisa ingqondo, niphila ngathi niyimikhovu. Uyazi umkhovu into enjani? Kuvele kuthiwa nje ngophondo noma ntindane notikolo ukuthola konke sekugcwele la, bese kuthiwa jump. Ababuza ukuthi siqhumelani baba, bavele babuza ukuthi siqhume kangakanani. AmaKristu ke nabantu basekuphakameni, abantu abanjalo. AmaKristu, amaRoma afikile kubo bathi uNkulunkulu uziqu intathu, dan azange babuza ukuthi why kanjani. AmaNazaretha kuthiwa ushembe uNkulunkulu, kodwa bayazi ukuthi ushembe ayikho into ayidala. AmaKristu ayazi ukuthi uKristu ayikho into ayidala. AmaJuda ayazi ukuthi uMariya ocebileyo namaRoma ayikho into ayidala, kodwa uyisidalwa. Kodwa still kuthiwa nje khonzani Holy Mary Mother of God. Bayavuma nabo Holy Mary Mother of God. Uma ngabe wena uyakholelwa kuzo zonke lezinto lezi engizibalayo, uyathanda noma awuthandi, uya esihogweni, unless uyashintsha, uphenduke,
ukhonze umvela kuqala, ukhonze umveli nqangi ngendlela yena afuna ukuthi umkhonze ngayo, hayi ngendlela yena wena ofuna ukumkhonza ngayo. Njengoba ngilethe umlayezo wenjabulo nomlayezo oyisixwayiso. Uma ngabe wena ungilalelile walalela umdali wakho ekutshela ukuthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe, wakwenza lokho, uya enjabulweni wena mangabe usuhambile emhlabeni. Uma ngabe wena umdali wakho uthe ukhonze yena yedwa, kodwa wena walalela abanye abantu, wakhonza abanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe, uma usuhambile emhlabeni uyesihogweni. Mawungangikholwa, funda incwadi kaLuka 16 verse 19. Uzothola ukuthi esihogweni ethuneni mawufika khona kwenzakalani mangabe wena waba nabanye onkulunkulu ngaphandle kukamveli nqangi, ngaphandle kamdala weinsuku, ngaphandle kamvela kuqala, ngaphandle kamenzi weinto zonke. Ngiyanixwayisa ke bantu bakithi ukuthi lo baba lo abathi u-enigma basop, lo baba loyo uyisikhonzi kaSathane, lo baba loyo uyinceku kaSathane, usebenzela esihogweni, udonsela abantu esihogweni. Nonke nina enisindisiwe, njobu enigma ethi nina nezulwini udlala ngani, undonsela esihogweni. Be careful, shintsha. Wonke umuntu ongakhonzi umdali weinto zonke, wonke umuntu okhonza izithombe, wonke umuntu oguqa phambi kwesiphambano, wonke umuntu okhonza uJesu, wonke umuntu okhonza uShembe, wonke umuntu okhonza uMariya ocwebileyo, wonke umuntu okhonza inyanga, wonke umuntu okhonza ilanga, wonke umuntu okhonza umlilo, wonke umuntu okhonza indlovu, wonke umuntu okhonza inkomo, wonke umuntu okhonza inkanyezi, wonke umuntu okhonza isibhakabhaka, wonke umuntu okhonza izinto ezisemanzini, wonke umuntu okhonza amadlozi, wonke umuntu okhonza abantu abangasekho, wonke umuntu okhonza izinyoka, wonke umuntu okhonza inhlabathi, wonke umuntu okhonze imali, wonke umuntu okhonze utshwala, nonke nifaswa ngebhanda linye, zehla zonke ngoholoko zesihogweni. Zonke lezo zinto lezo enizikhonzayo niyezithola esihogweni zinilindile. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asipha amandla ukuthi simbone lo baba lokhunywa ngayo kuthiwa u-enigma, ukuthi uyinkinga. Ayikho inkinga eyake yaba khona manje esikhuluma kulo mhlaba wase South Africa efana no-enigma. U-enigma ungumdukisi ongenanembeza. Nambona noma ekhuluma uyayihlekela, akanandaba ukuthi udukisa abantu. As long yena ayikhulumile lento ayikhulumayo. Yebo, bonke labantu laba athi baye esihogweni vele mangabe bengafa, benabanye onkulunkulu ngaphandle kamvela kuqala, ngaphandle kamveli nqangi, uqinisile vele baye esihogweni. Naye ke uzishiyelani ngoba kwayena uye esihogweni yena self. Wayangatshela abantu ukuthi bafowethu, njengoba ngila nami ngesihogweni, ngoba njengoba ngikhuluma ngoJesu nje nginishumayeza ngento engekho. uJesu akakaze abe khona. Ngisaphinda futhi maKristu, ngenani kuGoogle nigoogle what was the real name of Jesus, nizobona uYeshua. Niphinde nigoogle ama-Jehovah's Witnesses, what was the real name of God, nizobona uYahweh, akuyena uJehova. uJesu noJehova izinto ezikhandwa amaRoma 325 AC, 500 years uJesu uYeshua esanyukela ezulwini. uYeshua akakaze afundise ngenkolo yobuKristu. Nina amaKristu enikholelwa kuJesu unikhulelwa entweni eyize, entweni engekho. Unitshelile uPaul akumelanga nize nitshelwe yimi. Vulani incwadi yabaseKorinte nizifundele nina. uPaul uthi nina nonke enilalelile mangabe nifundisa ize nakholelwe zeni niyesihogweni nekubhujisweni, akusho kambatha umntwana. Phenduka mKristu, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kokamveli nqangi. Phenduka mNazaretha, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kokamveli nqangi. Bonke labo baba laba abakhumalo enibakhonzayo, abantu abaphila emhlabeni, bahamba phambi kwenu, bahamba emamoli phambi kwenu, bagibela imoto phambi kwenu, banabafazi phambi kwenu, banezingane phambi kwenu, babuya esikolweni phambi kwenu. Kumanje
unyazi lwezulu belikhuluma unyazi lwezulu ngesabatha likhuluma lapha eJudiya likhuluma unyazi lwezulu ukuthi umkhulu walo inyanga yezulu wabulawa amaNazaretha bathumela inkosazane eyambulala ngetiye waphuza ithi uNkulunkulu onjani ophuza ithi maNazaretha vulana amehlo mana uNkulunkulu onjani ophuza ithi afe akabonanga ngani ukuthi lelitiye leli linoshevu linopoison vulana amehlo nibone iqiniso njengoba linjalo ayikho lento nilandela nje ubukhosi bakwaKhumalo bakomunye umuzi mina njengoba ngowasemambatheni nje ngiyaziqhenya mina ngobukhosi bakithi basemambatheni mina ngushandu mina owakha ngomqangabhoda abafokazane bakha ngotshani mina ngushandu othiya ngenkomo abafokazane mina bethiya ngamahlahla mina ngumagizagiza mina ngumakhabalithuli mina ngumavungama mina ngushandu owaphakela inyoni zaze zambonga zathi chiyo so ngiyaziqhenya mina ngalesibongo sakithi okunokuthi mina ngiyokhonza umunye umuntu okwesinye isibongo ngamane ngingakhonza ushandu kaNdaba ngamane ngakhonza uNdaba kaSontshikazi ngamane ngakhonza uSontshikazi kaMpangazitha ngamane ngakhonza uMpangazitha kaMageba angeke ngize ngiyikhonza indoda yakwesinye isibongo ngeke nize nikubone angeke wena wasemambatheni umNazaretha yazi ukuthi uyasithunaza isibongo sakithi yazi uyabuthunaza ubukhosi bakini wena ngikhuluma nawe ke wena wasemambatheni kodwa umNazaretha uguqele enye indoda yakwesinye isibongo enye indoda yakwaKhumalo uyasithunaza isibongo sakithi kwaMbatha uyasithunaza isibongo sakithi koNdabezitha isibongo esikhulu kangaka uyasithunaza khonza umdali wakho khonza umvelinqangi khonza lo kuuye yena owakwazi useyihlwili lo shembe lo mkhonzayo akakwazi wafa 1935 wazalwa ngo1865 wafa 1935 akakwazi ngeke azakwazi noma ufike esihlogweni uyoshana naye kodwa ngeke azakwazi yobe kuphika ngoba vele akakwazi so ngikhuluma nabakithi ke mambatheni ngithi mina vulana amehlo nivule ingqondo nibone iqiniso njengoba linjalo ungabi nabanye onkulunkulu ungabi nabanye onkulunkulu ungabi nabanye onkulunkulu ungazenzeli izithombe ezibaziweyo nani nina enikhonza umlilo lo mlilo loyo ukhonza udalo umvelinqangi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo ezulwini phezulu emhlabeni phansi emanzini ngaphansi komhlaba ngicela nimbhekeke lo baba Enigma uyinkinga eletha izinkinga ezizodlula inkinga uma ngabe nimlalela phendukani bantu bakithi nikhonze umvelinqangi njengoba efuna ukukhonzwa uma ungangikholwa vula uDeuteronomy 28 isibusiso neziqalekiso uyifunde uma ungangikholwa vula uLeviticus 26 uqale ku1 uyophelela ku13 izibusiso lezo from ku14 ukwehla iziqalekiso kanti nina nifunda liphi iBhayibheli nginitshelile ngathi 90% eBhayibheli lifundisa ngeIslam kodwa nifuna ukulalela kusho ukuthi anilifundanga anifuni ukubona ushilo vele uJesu vula noMateyu 13 niqale ku13 uthi uJesu ingako ngikhuluma ngemzekeliso ingako ngikhuluma izaga ngoba mangikhuluma straight anengizwa niyabona kodwa niboni niphumputha nibhekile niyezwa kodwa nizwa niyizithulu kodwa ninendlebe niyezwa niyakhuluma kodwa kufana nokuthi nithule ngoba niyizimungulu inhliziyo zenu zilikhuni kusho uJesu akusho mina ivuleni nibone Matthew 13 uqale ku13 vulana amehlo zingane zakwethu vulana amehlo bantu bakithi iIslam iyona yodwa inkolo yeqiniso ngiyanitshela ke namhlanje iIslam iyona yodwa inkolo yeqiniso efundisa abantu ngobunye bukaMvelinqangi efundisa abantu ngobunye bukaNkulunkulu ubuthathu bukaNkulunkulu bubusathane obakhandwa amaRoma ubuthathu bukaNkulunkulu bubuhedeni uNkulunkulu akayifuni leyo nto leyo namhlanje nginitshela lento ukuthi niye esihogweni nazi wonke umuntu ozaziyo ukuthi unabanye onkulunkulu ngaphandle kaMdala weinsuku ngaphandle kukaMvelinqangi yazi namhlanje ukuthi wena mawufa basuke bedlala ngayo mabethi rest in peace ngokutshela iqiniso kumele bathi rest in pieces ngoba ngendlela ithuna licrasha ngakhona licrasha ube ama pieces
You don't rest in peace, but you rest in pieces. Abantu abaresta in peace, abantu abenze kahle, abafana noLazaro. Mawulayela kahle incwadi kaLuka 16 verse 19. Ithi uLazaro welakanyiswa, wakhushulwa, wayohlala esifubeni sikaAbraham, wayohlala eduze noAbraham, waphila kamnandi. Safa isicebi naso akade sidla kamnandi emhlabeni, sikhohlisa abantu emhlabeni. uLazaro edla nezinja, edla nezilonda, edla imvuthuluke ematafuleni. Kodwa isicebi sathi sesifile, sezwakala sikhala, baba Abraham, thumela uLazaro aqondisele umunwe owakhe emanzini azoqondisela ulimini lwami ngokuba ngiyasha la engikhona. Lalela ke mfowethu, leyo ncwadi leyo itshela mina nawe ukuthi mawungenzanga kahle uyosha mawufika ethuneni. Uyathanda noma awuthandi, mawungakhonzanga oNkulunkulu oyedwa lo okumele umkhonze ngendlela afuna umkhonze ngayo, uyathanda awuthandi, mawufile noma bangathi rest in peace, kumele bathi rest in pieces. Ngoba ithuna likrasha ama-piece, likrasha ubambo lolu lwangapha luhlangane nalolu bambo lolu lwangapha. Akusho mina, kusho indlu abuchopho, kusho ulwazi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangabe ungangikholwa, linda liyeza ilanga lokufa, uyongikhumbula mhla uphela amandla, uyongikhumbula mhla uficwa ukufa, uyosho ukuthi lesa siphukuphuku lesa sakwambatha esasikhulumela emkhukhwini. Njengoba nisho nina basekuphakameni nithi mina ngishumayelela emkhukhwini ngisihlupheki, vele uJesu wayehamba emasinagogweni. Ngibuya khona kwaIsrael, mina ngiyibonile imkhukhu lapho uJesu ayehamba khona, ehamba eshumayeza abantu one on one. Wayengena amasinagogi imkhukhunyana, amasinagogi indawo encane eyimkhukhu, vele wayehamba khona. Yingakho nami ngishumayela ngikuso isinagogo lesenikhuluma ngaso, wona lo mkhukhu lo enikhuluma ngawo. Kodwa kusalayo ungabheki ukuthi ngishumayeza nguphi, bheka ukuthi ngikhuluma nawe ngikutshela yini engiyilethayo kuwe, yini ubuhle balento mina engiyilethayo kuwe. Akukho kunye ngikulethile, umlayezo nje weqiniso. Ulamukele noma ungalamukeli. Mangabe ulamukela, mina nawe simnandi. Mangabe ungalamukeli, mina ngizokubabela vele. Ngiyakwazi lokho. Into ebabayo uyayihlafuna uyikhafule, kodwa into emnandi uyayihlafuna uyigwinye. Ngigwinyeni ke bafowethu, ngiyisweet leni uma ngabe ngimnandi. Uma ngabe ngiwupelepele, uma ngabe ngumhalakani noma ngialveni, ngikhafuleni bafowethu. Kodwa iqiniso lona ngizolikhuluma, ngizolibeka njengoba linjalo. Nizolazi, nithanda ningathandi, iqiniso ngizonitshela ngoba angifuni mina uma ngifika mina ngelanga lokhohlulela kuthiwa mbatha woza nampa abantu bathi wena bebekwazi, bekubona kuma video, bekubona ko YouTube, bekubona ko TikTok, bekubona ko Facebook, kodwa wena ukazi ubatshela abantu ukuthi lento abayenzayo ukuba nabayo uNkulunkulu ngaphandle kwami i-wrong. Namhlanje ngithi mina angifuni ngalelo langa lelo mina ngibuzwe ngani. Nina nizobuzwa ngami ukuthi uMbatha akazange anitshele yini ukuthi angifuni kukhonzwe abanye oNkulunkulu ngaphandle kwami. Ngoba labo oNkulunkulu labo enibakhonzayo ayikho neyodwa into abake bayidala. Ngisimpukane lo inyanya ingene ekudleni idalo uye. Ngisiphela lo linyanyayo lispraya ngedumo lingene ekudleni lihambe ekhabetheni lakho lidalo uye. Manje wena lo mkhonzayo umkhonza ngasiphi isizathu? The day wangitshela wathi mina lo engimkhonzayo udale nakho, nami ngizokulandela ngikhonze kanye nawe. Ungakangibonisi ukuthi yini le yena ake ayidala lo wena omkhonzayo. Esalala, avuke, adle, ahamba etoilet, ashawu number 1, ashawu number 2, abuye agule, abulawa amakhaza naye ahamba esibhedlela, aphatha izambrela naye ashiswe yilanga, ahamba amamoli, angene kuzo zonke. iBhayibheli lithi uJesu wayegibela imbongolo. uNkulunkulu onjani ogibela imbongolo? iBhayibheli lithi uJesu wayoma, wacela amanzi kumSamaria. uNkulunkulu onjani ocela amanzi omayo? iBhayibheli lithi uJesu wazela walala wahona abafundi bakhe bamtholelele emkhumbini. uNkulunkulu onjani leyo? Angisakhuluma ngabasekuphakameni, bayazi yonke into engiyikhulumayo ngoJesu noShembe yayenza. Ayikho into angayenzi, ayikho into bona abayenzayo bona bangayenzi.
uNkulunkulu esimthathile samenza thina ukuthi abe uNkulunkulu. Vele lo uNkulunkulu lo kumele simnike imali ukuthi angahlupheki. Angithi uNkulunkulu wethu siyamthanda, sizomnika imali vele ngoba once wahlupheka abantu bazobuza ukuthi uNkulunkulu onjani lo ongenamali. So yike simnike imali ngoba sifuna ukuthi abe nemali, ahlonipheke ebantwini. Yingakho ke amaNazaretha lokethengelana nalabo baba kokhumala izindlu, bebathengela imoto, bebakolekela, benza yonke lento lena bese beqamba manga bethi uShembu banika imisebenzi, bekhuluma amanga alihlaza cwe. Leyo msebenzi leyo iphuma kumvelinqangi. Umvelinqangi uyodalela abantu labo abaniqhashile. Mayengafuni yena ukuthi uqhashwe, noma uShembu ungamthandaza kayi 20,000, noma uJesu ungamthandaza kayi 20,000, mayengafuni umvelinqangi ukuthi wena uqhashwe, ngeke uqhashwe. Noma uyathanda noma uthandi, angeke uqhashwe. Uma engafuni yena ukuthi uye uyomaketha, ngeke uyomaketha. Uzovela atshela amadolo ukuthi nina ibantekenteke angakhona ukuhamba lo walala embhedeni. Amadolo la adalo uye. Amehlo la wabona ngawo itaxi lo igibelayo mawuyele adalo uye. Umlomo lo ufika wenze ngawo interview lapha nama ufika khona